Inkosi Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. umphambweni umama usisiwe madodakazi mthethwa Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. uNkulunkulu bazalwane ngibikelela kakhulu babo wami engithanda kakhulu noma wami engibusisekayo ngabo uma bekhuluma uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. kakhulu bazalwane ibandla lasentabeni kaJehova elifike langenza ukuthi ngiphinde ngiqale phansi uvuka umsebenzi kaNkulunkulu ngizwe enhlizweni yami ukuthi cha impela kumnandi uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu ibandla inkosi. linothando bazalwane ngizosho lokho nje bazalwane nokufakazi nje ukuthi ngizomtshela ukuthi ningabazalwane nothando nimthanda umuntu eqala ukufika avele ibone nibadla ngalokho nje bazalwane manje ngashintsha kancane ngayekela ukuthi kube kanje amen uJesu Kristu inkosi manje ukuthi uma ufike entabeni uthi ufike eBishop's Bay bavele bakudle ngalolu uthando lwabo uvele ubone kahle ukuthi hayi angisakwazi ukubuyela emuva bazalwane uNkulunkulu ngikhumbuza ubufakazi ebusuku ebekufanele ngabe ngufakazi izolo uJesu Kristu inkosi uNkulunkulu bangcwele ukuthi ngabe angikho la enkonzweni namhlanje ukuba uNkulunkulu ebengamanga nakimi uJesu Kristu inkosi uphelile bazalwane fanele ngabe ondodakazi yami ngabe wayelele emoshali kushayo 8 bazalwane ngomsomluko umntwana wami wahamba ngomsomluko indaba ngayithola ngo7 nangomsomluko lo waya ufika indaba kimi ngo7 kusho ukuthi lo7 uSathane umakile ukuthi mina kufanele ngikhale ngawo uJesu Kristu inkosi ingane yabambeka emotweni imoto ipholo langena imoto yestafu sengane kwabambeka yona yodwa uma esangifonela indodakazi wami ethi sengene ngozini ungapheniki ngivele bese yangitshela ngithi unobani ethi kunobaba wakhe sebavele babiza ubaba wakhe usekhona lapha yana uma ngifonela ubaba wakhona engibingelele ngithi cha ngicela ukukhuluma noUyanda uma ekwazi ukukhuluma ethi uyakwazi ukukhuluma emnikeza uYanda ucingo bazalwane ngithola ukuthi umntwana uyakhala angithi ukhala nje uyedwa la emotweni ukuba le moto yabashayisa yavutha nalena yavutha bekosha yena yedwa futhi bekuzoshona yena yedwa kodwa ngavele ngathi abamnikeza ifoni maye sathi ethi uyakhuluma ngithi mina uJesu Kristu inkosi uYanda uJesu Kristu inkosi vala amehlo sikhuleke ngakhuleka ngathi uNkulunkulu lo mntwana lona bekaphuka ithambo esandleni kushona umalume wakhe ekhonkile manje akukho thambo elizophuka manje kunemoto okuthubambeke kuyo alikho ithambo kufanele liphuke manje lo mntwana ephindezo lobuhlungu bokuphukelwa ithambo ngivela ngikhuleke bazalwane ngikhuleka ukugcwele wonke umuntu ukugcwele abantu ngikhuleka kumntwana uvulula uspeak ubaba wakhona yilobo ubufakazi uNkulunkulu angikhumbuze bona ebusuku ebekufanele ngibushe izolo ukuthi nakule viki eliphelile ngabe futhi ngihambile nayo ngcwaba kwamthetho kodwa uJesu Kristu inkosi wavele wamanga kimi walala phezukwami waphuma umntwana engenamyocu uthi ubaba wakhe mangimfonela wathi abakafika bendlawu waza wakhishwa ngendlawu ngathi mzukulu wami hlala unganyakazi lolu nyawo uthi ulibambeke ungalinyakazisi kodwa mase ephuma waphuma ezihambela mangimbuza ngiqhubeka sebebuya esibhedlela uthi kubuhlungu eqakaleni nasedolweni naseqolo nasehlombe uyabona khona bekufanele kwenzeke la bekufanele kube khona okuphukayo kodwa lo Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. uyeyedwa bazalwane sibonga ukuvuma baba uNsibanda uphitshelwa mangisuke ngihlabelela umhlabelelo othi wathi uDavide sengimdala ngibuke nje ubaba nje uNsibanda ukuthi ubaba uNsibanda wayebizwa semdala kanje sekuDavide uJesu Kristu Jesu Kristu inkosi.